Semhlabeni okuphila ngonako sebenza ngokwakho ngoba umhlaba usujikile ubuntu uphelile uphila sokwabisa imali oyisebenzile shweletho ngalakithi uzungibheka indlela zami ungikhanyisela ungikhosela amaphupho amafezeke noma bengibeka amabala ungiphi ukubekezela kunomhlaba kulime yami indima zingikwazi ukuphila ngemithetho yomhlaba ukuzama phambi kokuhluleka ukujabulisa phambi kokujabulisa ukuzwela ngaphambi kokulimaza ukuphila ngaphambi kokufa. Semhlabeni okuphila ngonako sebenza ngokwakho ngoba umhlaba usujikile ubuntu uphelile uphila sokwabisa imali oyisebenzile shweletho ngalakithi uzungibheka indlela zami ungikhanyisela ungikhosela amaphupho amafezeke noma bengibeka amabala ungiphi ukubekezela kunomhlaba kulime yami indima zingikwazi ukuphila ngemithetho yomhlaba ukuzama phambi kokuhluleka ukujabulisa phambi kokujabulisa ukuzwela ngaphambi kokulimaza ukuphila ngaphambi kokufa. MbuzeNgwevu.